Udaba likaMthethwa luthanda ukuba inkinga uma uzolalela kahle ngoba sonke sisalilalela. Abukho ubufakazi obuqinile obusuka la okwenzeke khona isigameko obuthi ke nakho kwenzekile. Kuthiwa uphosile. Kuthiwa iwindi livulwe ngendluzula okusho ukuthi leso statement sesihlukile kwesokuqala esithi uphosile. Uma ngabe uphosa usuke unesineke sokwenza lonto leyo. Ukuvula iwindi ulivula kahle ngoba usuke ungajikijeleki bese kuyasiphosa. Okunye sekuvela ukuthi kunencwadi noma imessage ayishiyele unkosikazi wakhe njengoba kade enaye lapho. Le message ingene ngomsombuluko ngaphambi kokuthi azibulale ngoba kuthiwa utholakale ngoLwesibili. Kusukela ngomsombuluko kungene imessage. Lo wesifazane kuthiwa ubike wathi uMthethwa ulahlekile. Kodwa imessage ebeyisendile uMthethwa ukuthi uyazibulala ngoba kuthiwa kwimessage ubebhala ukuthi ngiyaxolisa kodwa kumele ngizibulale. Lokhu sekuyashayisana. Imessage itholwe unkosikazi kodwa uyena unkosikazi ohamba eyovula noma eyobika ukuthi umyeni wami ulahlekile. Nansi futhi enye. Uma ngabe konke lokhu kwenzeka abazange yini becabanga ukuqale bembhekela ngaphakathi. Indlela elula nje ukuya kumakhamera bebheke kusuka eminyangweni walendlu abeyibhukhile ehotela ukuthi usuke lapho washonaphi, uphumile yini ngomnyango omkhulu ophumele emgaqweni. Uma engaphumanga istep esilula kakhulu leso ukuthola ukuthi uphi unathi Mthethwa. Nga uMonday loyo bekuzokwenzeka atholakale uma kuwukuthi ngempela yonke lenkulumo ihlangene futhi iyiqiniso kubantu abalalele njengoba sisayizwa iqhamuka la eqhamuka khona endaweni ezehlukene. Nakho-ke Monday uyathola unkosikazi bese kufanele abike bese beya kumakhamera bethola ukuthi kwenzakaleni ngempela. Uphume eminyangweni wendlu abebeyibhukhile washona kuphi. Okay, akaphumelanga eminyango okusho ukuthi ungaphakathi. Ake simlandele. Uphumela wangena la endaweni enespace esinewindi angalisebenzisa ukujumpa bemthole. Uma ngabe kuwukuthi lokhu kwenze ngokusheshsha ubengatholakala ngawo uMonday ngoba amakhamera uma ebuka ngaphakathi bebezombona ngaphakathi eziphonsa. Bese kuba ukuthi ke sebephumela ngaphandle bayomthola noma bayomxosha lapho. Kwaziwe ngawo uMonday ebusuku ukuthi cha kwenzeke lokhu unathi Mthethwa uziphonsile. Kodwa ke okungale kwalokhu okusobala esikhuluma ngako noma esikubonayo sonke kwenza sizibuze imibuzo eminingi ngoba okunye uzokhumbula unathi Mthethwa ubese utholile noma ubese sitholile isazisi ukuthi naye uzofika ezofakaza kwiCommission kaMadlangala noma kaMadlanga. Nakuba umphakathi ubungakaziswa kuba nezathu ezithile ukuthi qale kwaziswe umuntu ozofika kwiCommission ukuze ezokwazi ukulungiselela ngaphambi kokuthi kwaziswe umphakathi. Sekusele izinsuku ezimbalwa. Asazi izathu siyini kodwa ngokuqinisekile izathu sisuke sikhona sokuthi qale kwembulelwe umuntu ozoza kwiCommission ukuze alungiselele ubufakazi bakhe ngaphambi kokuthi kutshelwe umphakathi ukuthi ubani ozolandela. Ubesazi ukuthi uzofika. Uma sizwa izinkulumo zikaNdonga ziveza ukuthi uMthethwa ube nogcobo, sekukuningike. Sekwenza sidideke ngempela ukuthi ikona kupho kuyikona kodwa isitori senaso kwamanje asikaka wakho umqondo. Ingakho noma iyiphi inkulumo esizwayo kusenethi eceleni ake silinde iziphathimandla zakhona eParis zisitshela ukuthi yini ngempela eyenzekile ngoba lokho esisakuthola njengamanje akuwakho umqondo kuthina.